Bafazana ingitshele kahle ukuthi yini eniyithulela izinto zonakala. Kodwa ngasilingana uSomizi uSomgaga ukuthi ephinde futhi eshaye ingozi engeqiwa intwala ukuthi ethathe umfana wemiliyoni ezombeka eduze kwakhe kube shuthi amamiliyoni ngamamiliyoni. uSomizi akasacabangela ukuthi kunabanye izingane zabanye abafazi ekumele ukuthi zithathwe lo mfana. Lo mfana ndizathi imvotelelani lo mfana mezophinde ethathe imiliyoni ehambe ulifaka kumanye amamiliyoni. Sebethembe wengabafazi bathembe. Ema-airports bahamba bothu, isendaweni zokudla bahamba bothu. Kuyimanje basendleleni ebheka ngazo i-pink of shade shade of pink. Wakhe futhi lo millionaire. Phezu kwaleli million thina esalulwele ukuthi lifike. Lo mfana useyalithatha leli million useyolingqofoza usolifaka kwamanye amamiliyoni. Shothi kanti uNkulunkulu thina usicabangelana. Nithuli nje bafazi nithula ngani noma niyasaba noma ninjani. Akha. Kanti mina nongisiza ningitshele lo sweet weguluva ke. Ningitshele lo sweet weguluva ukuthi mina ngavota kanti. Ngangizwani ngavota mina kanti. Akangibuyisele lo mali engavota ngayo. Mekuthi uzothatha 7 million esasithi thina kalibuyisele ekhaya. Sizolidla siqhoboze sihlukaniselane. Akaniselwe egcekeni la ingane nazi ingane khona ontombi futhi ontombi enkosi onobuhle ozuziwe. Uyasuka ushiya lonke leyo nto uyahamba uyiphosa lapha ya kuMamhlongo. Uyahamba uyiphosa eMamhlongo ebeyazi kahle ukuthi uMamhlongo i-born of riches. Born of riches. Kwashola uhle ngemhlaba. Anike nikhuluma oseduza akake ekhulume naye uSweetguluva ukuthi akake buye kulowo ma-flight. Wababona abanye beqathaka kulowo ma-flights. Ayikhulumisi nje lento. Lo Sweetguluva akahlukane nokuhamba nalo. Waphela mayihamba nalo baningi amathuba ukuthi le mali thina sike siphinde siyibone. Hayi ukuthi lo uyoyidla imali yakhe. Iyongena kwezinye imali futhi ezindodleni. Shuthi imali Shuthi qiniseka ngempela manje wahlanzana nabangena amabhodo. Uthi thina siyomele sihlezi sijuluka kodwa imjuluko yethu kuba ukuthi iyathathwa iyophoswa esivivanweni sababusi. Wesulukhulu uma uyazi into ekufanele mfana wami, uma uyazi into ekufanele lo mfana, uma uyazi into ekufanele nekhehla uzobuya lapho. Uzobuya lapho kaMhlongo uyakizwa? Uma uyazi into ekufanele. Awubuza sebeyile ke lapho kuyaqhatha kwake lapha kudlala uqhatha usundizile ngebhanoyi usuhamba emkhathini usakazeke phansi ngobuso. Buya lapho. Buya ungaqhathaki. Makwande kuhlangane. What up? Siyahamba manje. Siye Durban nyaka. Siyaphesheya kwesilwane. Siyaphesheya kwesilwane. Siyahamba. Akon. Ladies and gentlemen, good morning and welcome aboard flight SA317 to Cape Town. Please ensure that your hand luggage is safely stowed and in front of you or in the overhead stowage compartment. If your hand luggage does not fit the overhead stowage compartment or underneath the front of Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Uthi sizwe mdlalo se hayi nempela imali yemalini kesana uthi nakulo mfana labathi ngiSweetguluva samvotela ukuthi awine iBig Brother, so uwinile iBig Brother, so uthe sheqi Somizi uthi wendana Somizi ngoba Somizi already unemali naye ala winele imitha kunokuthi asigamlele limitha uhamba ubhizi uhambana nema-flights na Somizi uhlanganisana na Somizi. So ukhuluma ngaSweetguluva after they were seen together lately nje babonakala ba together
so asad ukuthi bahlanganisa ibusiness yani and inyalo sibabone baku flights, they are going somewhere nakhona, so uyasho kusizwe Mdlaloza ukuthi hayibo lo mfana nakathatha imali phela ayoyidla naSomizi. So abantu labaningi bacommentile ke basho ukuthi hey ayi Somizi futhi kuqala limenemene wathi dasimiyekele ngalo suit guluva wethu ngalesikhathi simcela ukuthi amvotele ngalo seshiqe ebrokweni la Somizi akasuki ebrokweni la suit guluva akasuki kube kunguye lo wathi the suit guluva utodliwa ngeka wine because isiloko siyamqefetela sithi akavotele uSweet Guluva. Hey mene maning. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out. Goodbye.